Ngibingelele mbukele ekhaya phinde ngikwamukele hleli lithi SK Media Production. Cela uma umusha kule channel click subscribe button notification bell so YouTube ezokutshela uma sifaka amavidiyo amasha. Lezindebele sathi sithi asihlangane sizokhuza ukubulawa kwabantu besimame. Bakwethu uma kubulawa abantu besimame kushuthi izwe liyaphela ngoba abantu besimame ibona abantu esithala kubona imbewu yethu ukuze kuvele omunye umuntu. Kushuthi maqedwa abantu besimame akusophinde kube nesizukulwane esisha esizayo. Sithi madoda lento enyenzayo ayikho yinhle, iyekeni iyasihlaza thina singabantu besilisa. Akhelekiswe South Africa bafowethu phansi ngokuhlukumeza abantu besifazane. Abangabulawa abantu besifazane ngoba abantu besifazane ngeke sibe yizwe ngaphandle kwabo ngoba imizi sinayo nje siyakhelwa abantu besifazane. Sikhulisa izingane siyayifundisa ukuthi kusasa nazo sibe nekusasa elihle eliqhakazile sibe nemizi sithembelekise ukuthi masikhelelwa amandla ngelinye ilanga iy'ngane zethu ezamantombazane ziyosenza sinakekeleke. So masibulala abantu besifazane sithi izwe kuzoba yizwe kanjani bafowethu phansi ngokubulala abantu besifazane, phansi ngokuhlukumeza abantu besifazane, phansi futhi ngokuhlukumeza iy'ngane ey'ncane. Sanibona bafethu, Mroza lo nami ngiyanxusa ngiyagalela ngithi phansi ngokuhlukumezwa abantu besifazane, phansi futhi ngokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane